Kungumusa wakhe yebo asendi kahle esikhathini esiningi kepha yena uloku esinikete i-second chance ukuba sivuke noma siphokophelele ekwazini iqiniso ngezwi lakhe. Siyabingelela kubaba wethu, sibingelele nakumama, sibingelele abobaba bonke, abomama bonke, lusha kanye nabancane egameni lika Jesu. Amen. Legama ubheka inkosi wakalubisi lamthandzako kuba uNkulunkulu langadiboni nalinye ilanga adeda endleleni. Kuncane kakhulu bazalwane le ngifisa ukuthi sikusho la. Siyawubukisana kanye live lenkosi lapho siyawukhuluma khona ngemandla ezwi. Libaluleke ngane izwi. Kungani kufanele ukuthi sikhulume? Kuseta kuphi futhi ekukhulumeni? Siyawufunza bazalwane livesi libe linye encwadzini yaMarku. Sifunze nje sahluko ku chapter 11 bese sifunza ku verse number 23. Libe linye nje kuphela asifunzeni. Verse number 23, ngiqinisile ngithikini yilo nalo oyakuthi kule ntaba qukuleka uphoseke elwandle engangabazi enhlizweni yakhe, kepha ekholwa ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka uza kuba nako. Baba wethu oyingcwele othembekile osezulwini, izwi lakho uNkulunkulu wethu lihlala limi njalo lithi leyinkemba lona lesika hlangothi zombili. Baba ekuseni sayawukhuluma ngalo, bonakala ke uNkulunkulu wethu leyingcwele sinekete indlebe tikamoya loyingcwele lithi mesiyongcwele naliphumile ngokusho kwalo bese liyawenza umsebenzi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela futhi okwesibili bazalwane egameni lika Jesu. Livile silitfola kula likhuluma engezwi nangokukholwa. Lithi yiloye naloye uma ayawukhuluma kule ntaba. Asibukene kakhulu loye naloye ukuthi makayokhuluma, uma ekhuluma ngokukholwa tindvo tiyendeka. Uma ukhuluma ngokukholwa nembala angeke waphoxeka. Lithi liBhayibheli uNkulunkulu wethu akajabhisi neze. Lithi ke namhlanje loye naloye loyawukhuluma kukhathalekile ukuthi unani noma ungakanani empilweni noma abantu bakubuka kanjani, kepha uma ukhuluma izwi ngokukholwa uNkulunkulu uyakuvetela noma uyakuniketa impendulo. Lithi ke nasifunza kuGenesis uNkulunkulu wadala umhlaba. Umhlaba nakawudala uNkulunkulu wadala nomuntu. Konke lokho uthe makadala nazo zonke izinto eziyibonayo namhlanje, zonke lezi zinto uthe makadala uNkulunkulu wathi masenze. Uthe makadala wathi asenze umhlaba, senze umuntu, senze ubumnyama, senze wakhuluma ngezwi. Namhlanje sithola live lethu lesitshela ukuthi uma uzokhuluma ngokukholwa uthi intaba suka nembala kuyenzeka njalo. Uma ukholwa ukuthi lento loyikhulumako iyakwenzeka. Masifunza iBhayibhelini kuRomans chapter 10 uverse number 9 buka uthi uma uvuma ngomlomo, uma uvuma kukhona izwi kule gama noma kukhona izwi kule verse. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu, uyabona ukuthi uma ukhuluma ngomlomo wakho kukhona la ezinye izinto ozothi masikhuluma zikufake ebumnyameni, sikhona ezinye izinto ozothi masikhuluma zikhiphe ebumnyameni. Ngesinye isikhathi bazalwane kuyenzeka ukuthi uyagula, uyazizwa ukuthi ayikhona amadolo abuhlungu, uyasuka uyahamba uyakudokotela, kepha uyothi
uzothi na ufika kudokotela abaseyakutshela ukuthi ayikhona kwangathi ungenwa i-TB kodwa uyeza kubuhlungu amadolo, uzothi mawubuyele emuva uyozwa ukuthi ayikhona mani kwangathi akusaphefumuleki kahle. Inkinga yile lizwi olithole kadokotela. Ilo yena loyo oyawukhuluma izwi ngokukholwa kuyenzeka lokho akushoyo. Lalela sihlobo sami, sibhekene nesikhathi esenzima se-COVID-19, asikwazi ukuphumela ngaphandle, kunzima emhlabeni esiphila kuwo, kunzima la sihlala khona, asikwazi nokuya enkonzweni, kepha izwi likaNkulunkulu namhlanje lesitshela ukuthi uma sikhuluma ngokukholwa, siyawukhuluma namhlanje sithi COVID-19 sekwanele, awusenaso sabelo kulomhlaba kaJehova, awunaso isabelo la siphila khona. Kufanele ukuthi namhlanje ngegama bazalwane ngiyafisa ukuthi sicaphele amazwi esiwakhulumayo, amazwi owakhulumayo ungawakhulumi noma kanjani noma kuphi noma nini. Caphela amazwi owakhulumayo ukuthi anaso yini isabelo, ngoba amazwi abaluleke kakhulu futhi amazwi ayahlala esikhathi eside kakhulu. Uma sibuka incwadi kuEzekiel chapter 37 lapho kukhulunywa khona ngamathambo, kwakukhona amathambo umile lapho, kwakungasathenjwa nokuthi amathambo angaphila, kepha lithi iBhayibheli wabuta lo baba ukuthi lamathambo angaphila na. Bathi yisho wena kulamathambo, uthi nakuthi wayisho wena wakhipha izwi ukuthi mathambo yizwa izwi likaNkulunkulu uJehova. Wabe sewuthana kakhuluma njalo amathambo ayacala ahlangana, wabe sekuhluma inyama phakathi kwamathambo. Kungani? Ngoba avalive likaJehova. Ungathi thathele phansi, ungalinyathi ivi lakho, wena uyathi na ukhuluma unikeziwe amandla. Uthi ubaba wethu ngenye ilanga nakasifundisa kwakukhona indoda ethize yayigulela ngumntwana, uthe umntwana nakamletha kuJesu abuze ukuthi lo uphethwe yini, kuthiwa ungena ngamadimoni, kepha uJesu uthi nakakhuluma wathi demoni eliyisimungulo phuma, ungaphindi ungene. Ngezwi idimoni laphuma, langaphindi labuya langena. Uma sibuka abazalwane incwadi yamaHubo chapter 44, asifunde nje ivesi libelinye kuverse number 17 lapho lithi khona, konke lokhu sehlele kodwa asikhohlwanga wena, asisaphulanga isivumelwano sakho. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu wethu ngoba sithembele kuwe vele kuningi okusehlele eveni siphila kuwo, kepha siyema ebukhonweni bukaNkulunkulu, asisoze sadeda ngoba asikukhohlwa wena ukuthi manje kukhona ini, asiswela ini, sihlaselwe yebo i-COVID-19, kepha asisuki, kepha asidedi ebukhonweni bukaNkulunkulu. Bazalwane, inkosi yomusa inibusise.